Ubhuti wakho mngani ufana ncamashi naye. Ayibona. Ngazi uMaMkhize bengase ezwe le mfihlo phakathi. Kungani vele ugxile kangaka ekufeni ubaba wakho? Shut up. Wena wazi ukuthi ngiphila kanjani njengoba ngingazi ukuthi ubaba wami afa kanjani. Namhlanje ngifuna ukwazi ukuthi ubaba wami afa kanjani. Hayibo, hayibo. Hey, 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 baba wami usashona phela ungangitsheli into leyo. Hawu. Ubaba wakho usaphila. Igama likababa wethu nguSifundo wakaMkhize, uwuthisha. Ngiyaxolisa abantu abami. Hayibo ma, uthisha. Ungangitshela ukuthi nothisha lo obekufundisa esikoleni. So sizosebenza nje ngokuzikhandla nokuzimisela. Ubona nkosazana, igama lami nguSikhokha, kodwa ngingakukholi la. Igama lami ngingu-Amanda Isikhathi siqhelelene. Mhlawumbe sizakutshela ukuthi ubovuko baba nje. Ya, ngiyakhumbula kodwa ayikubhekathi ungazendelelo. Akuyona into engicabanga ukuthi yenzeka. Ukuthi ngingazama ukurobha ubaba, ngimzama ukumbulala. Nakulele ngalokho sonke lesi sikhathi baba ungasho. Into ezoyithini-ke mina lena? Ukhulelwe wena. Ukhulelwe, ngikhulelwe ma ngikhulelwe Uzongisanganisa, uzongisanganisa. Uzongisanganisa nje. Yini uzoyikhuluma nami wena? Yini uzoyikhuluma nami? Singaze siziphathe ngabantu nkosikazi. Bengingazikumele. Lento yonke yenziwa abazali. Ngiyaxolisa. Kodwa ngicela sizwe amakhathazeki. Nginganyizwa. Nkosikazi. Wazi ngiphila kanjani njengoba ngingazi ukuthi ubaba wami afa kanjani.